umuntu uyajika ngalesi isikhathi uhlupekile ubuma somunye umuntu ubonguzele enhlizweni yakho ngoba iyona esazi Cela ukubingelela ezweni lakithi lonke jikelele onibingelelayo uBobo umfana wePiki emculweni kaMaskandi. Bafowethu ngithi sukumani ngobuningi niphume niyobheka iCD kaBobo ingamagwinyashisayo ephumile njengamanje isihloko sayo sithi angiseyona ithaphi yakho. Mawuseleke emlalela ngazi lapha ekhaya Nkosi yami uyobuphuthelwe ngoba wonke umuntu kumanje osegolo nayo ukuphi nakuphi osayifuna iyatholakala ezitolo zonke zomculo iyatholakala kuzo zonke indawo la kutholakala khona umculo kaMaskandi. Ngiyacela ke bafowethu ngoba ngumfana osemncane ngicela nje support yenu nezandla zenu ningeseke bafowethu emculweni ke sekwaba khona lokho kuthiwa khona oqhawe lami nobani uBoboka kanakho lokho ngicela nje wonke umuntu othanda umculo wesintu umculo kaBobo awuthenge. Cha ukubaluleke kakhulu bafowethu manje balaleli nonke ngithi anginazisi ukuthi ingoma kaBobo isizotholakala kumakholathoni itholakala kuma iTunes itholakala kuzo zonke izitolo ze-internet ezikhona. Ngiyacela ke bafowethu ningidownload nithenge bafowethu nakho lokho kuzobe kusakhomba khona ukusikhulisa niyeka amafake ngoba phela amafake Nkosi yami iyona bulala umculo nakho lokho kuseyindlela yokukhulisa umculo wethu ukuthi awukhulwe phambili. Ngiyacela ke bafowethu niphuthume ezitolo zo-internet nibheke uBobo umfana wePiki useyadownloadeka noma ufuna ukumenza ikholathoni yakho umthanda useyatholakala ngaleyo ndlela. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ngikuqa nje angiqedi kini ukuthi bafowethu ngicela niyeke imkhopho yaphansi download umculo nowuthenga mawukuba ukhona ukudownload uyakhona ukuya store futhi uyitholele yakhe iCD. Ngiyabonga. Angufuni isalo uyalingana esambwe nizowazi mosizalini ngoba nikhulele endlini yabantu angithandi isalo uyalingana esambwe nizodoktiwa yini ukukhulele endlini yabantu angufuni